kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Sanibonani babukeli, lo umnyoka kayithwala umajike ejeqeza silwane samanzi siphuphula umoya. Sila sisankungu sihleli nomkhulu Mazibuko endlini yamakhohlwa. Mkhulu niyaphila? Why uthi endlini yamakhohlwa? Yithi ithunywa. Yithi abathunyiwe, abaphethe indaba eziphethe umsoco. Ababuyisi bempilo. La imsusankungu kuyagijinywa, la imsusankungu kuphethe igijima. Phethe igijima. Ya kusayithumeli la uqinisile umngoli kusayithumeli la phela. Ya ngiyanibingelela ababukeli beSolomon TV, ngibingelela umngoli. Hamba kahle ke dlala meki. Akuyaphileka mkhulu. Ngizwile ukuthi ubuse eMpumalanga. Hayi ngibuye eMpumalanga isibambe ingilozi lapha eMpumalanga. Sigijima neMpophoma sithi nazi-ke babukeli beSolomon TV ukuthi singabantu bamanzi-ke thina, singabantu basemanzini, sisebenza emanzini, sisebenza ngamanzi, amandla amanzi asembatha nje. Ingakho nje usibona ukuthi into eziningi esizenzayo zisuka emanzini, noma-ke amanzi enobubi nobuhle, kodwa siyazi thina ukuthi amathonga asinikane, asifundisane ngemfihlo yamanzi nangemfihlo kamoya. Lokho kusiholele ekutheni sikwazi ukuthi sibhekane nazo zonke izingqinamba esidibana nazo emanzini nezenzeka phezulu kwamanzi. Manje akukho-ke okungasibhida nokungasisusa endleleni yethu uma sihamba semanzini. Kuyaya nezimfundiso-ke zamanzi ukuthi ufundiswe kanjani ngamanzi, ufundiswe kanjani ngomoya. Zonke izinto ozenzayo uzenza uyisusele ezimfundisweni oyifundisiwe ngomoya. Hayi oyisusele ekhanda, hayi futhi oyifundiswa abantu, hayi ozizwa ngabantu. Nanokuthi-ke thina singabantu bakamoya, singabantu bamanzi, singabantu bezulu thina, singabantu ebembethwe imimoya. Njengoba sembethwe imimoya, ngeke usihlole thina sesihleli lapha kwaGuqungene, sesihleli lapha eMsusankungu, sesihleli lapha kwiSolomon TV, sesikhuluma ngamagama enyanga, sikhuluma ngabantu ukuthi ubani ngambona ehamba wenzane, omelaphi owayedume kancane nowayedume kakhulu. Sikhuluma ngento esiyitshelwa litho. Ithonga lingeke lihlale ukusefana nawe lilukulibhizi, lisefana nabantu ukuthi abantu benzana. Uma likutshengisa umuntu usuke kukhona into asondela ngayo kuwe, singabe usondela kahle, ingabe usondela kabi, kodwa-ke ngeke singaniboni, sonibona nje sinibuke siphinde singabinandaba nani, ngoba vele asizele nina la, sizele abantu abagulayo, abantu abadinga ukusizwa, abantu abafuna ukwelashwa, abantu abahlushwa imimoya, sizosiza bona. Njengamanje sizokhuluma ngendaba yeMpophoma engihambile ngafike ngayithinta eMpumalanga. Useshilo umnguli wathi ade ngise eMpumalanga. Yebo bengiseMpumalanga mnguli. Yebo mkhulu, eMpumalanga ngikhalela ukuthi kulo mkhulu after ivideo besike sayenza sikhuluma ngamagumbi amane omhlaba. Mkhulu, ithini into yeMpophoma kahle? Ngicela uyichaze ukuthi iMpophoma yini, ngibuze ukhuluma ngokuthi le iMpophoma yamakhehla. Ishithini lo nkulumo leyo. Ngicela futhi uphinde ukhuluma ne-experience yakho okwayithola naseMpumalanga. Mnguni, iMpophoma ngobuzwe nje wena kuthiwa iMpophoma, okusho ukuthi iyaphophoma, into efana nephophoma. Iphophoma-ke impande emhlophe engene ebulawini obumhlophe, ingene ezimpandeni ezikhuphula igwebu, liphophome igwebu, ngoba uzwe nje kuthiwa impophoma, okusho ukuthi iyaphophoma. Ishaya bese kuphuma amagwebu aphuphuzelayo noma aphophomayo. Impophoma. Sibuyile-ke siyichazile impophoma, kodwa-ke
Sizothinta ukujula kwayo impophoma. Impophoma ilikhaya lenhlambuluko elihlanza izinto eziningi, lethula imithwalo isikhathi esiningi, lilwa izimpi. Empophomeni uyakwazi ukulwa izimpi, uyakwazi ukwethula imithwalo, uyakwazi ukuhlanza imimoya emibi eyembathisa umuntu ongaba imimoya yezizwe, ongaba imimoya yeziphoki, ongaba imimoya yani, uyakwazi ukuyihlanza empophomeni. Uyakwazi futhi ukuthi impophoma uyisebenzise njengesiwasho sokuwashani ichitho. Uphinde ukwazi futhi ukuthi impophoma uyisebenzise njengesiwasho sokuphakamisa imimoya noma sokudiliza okuthweleyo kuwe. Ungaphakamisa imoya uhlambe ithunywa ngempophoma. Yeah. Yebo, uyayihlambulula ithunywa la uyayiphakamisa empophomeni ngoba uyayibona nayo injalo iphakeme impophoma iyehla ivela phezulu okukutshena usobala ukuthi impophoma namanzi emvula uthi makwenze into efanayo. Impophoma namanzi emvula abanye ke bayaye besebenzise impophoma uma belwa izimpi zabo, bezilwa izimpi kuya ngokuthi kinaziphi ithunywa leyo mpophoma. Sizongena ke ekuthenini iba naziphi ithunywa. Impophoma iyakwazi ukulwa izimpi namanzi esichotho. Hawu. Impophoma iyakwazi angithi ishanga amandla impophoma mayishapha. Ishanga amandla. Ishanga amandla impophoma mayona. Mawukhanja amanzi empophoma ulwa izimpi zeyithunywa. Uma nje ukhama alokhuzana amanzi empophoma ulwa izimpi ngezithunywa ayizeyithunywa ngezithunywa. Uma ungenawo phela impophoma umpande zonke ngoba uyibona nje igudla imifula, igudla amawa, iza njalo Inayo yonke into. Uhlobo lomoya ungaba wesiphethu, ungaba wexhaphosi, ngaba awumfula amanzi, ngaba awumthombo, ngaba wamadamu. Impophoma amanzi lapha asuka khona asuke esiphethwini, asuke ezizibeni, asuka kuphi emifuleni azezofika empophomeni, afike abe impophoma aphinde abe isiziba kwezinye impophoma. Kodwa amanzi empophoma ngoba uwabona eshaya nje emadwaleni ethi kha mayeshaya izibeni athi eshaya izibeni. Uyakwazi ukuwasebenzisa ukulwisana nezimpi uma uzolwa nezinto ezifana nezibhobo, izilwane, izigadlo, nazo zonke lezi zinto uyakwazi ukusebenzisa amanzi empophoma nawesichotho. Uwasebenzise, ayasebenza uma umuntu oyithunywa ungawaphiwanga amakhubalo. Uyakwazi ukusebenzisa amanzi emvelo noma izinto zemvelo ukulwisana nemimoya esuka kwembatha nezimpi zakho zikamoya osukuzilwa. Uyakwazi ukuphiwa amakhubalo noma usho nje umuthi amakhubalo you mean ukuthi indaba yokuthi mongenazo lezi zinto zamakhubalo. Bayakwazi ukupha amakhubalo uma abantu bakho ungabahlambeli, bayakunika namakhubalo bakho. Abantu bakho uma bengahlambulukile bayakunika amakhubalo. Bakunika imkhuba. Yebo, imkhuba, amakhubalo, yebo. Bakunika ukuthi ukwazi ukuqhubeka nalento ababekade benjani beyenza. Ongayihlambululanga wena ovele wayithatha njengoba injalo wayisebenzisa. So manje bayakwazi ukuthi bakunike imkhuba ukuthi hayi kunemkhuba nje, kanti umuntu oyithunywa imkhuba yenzeke emoyeni, hayi yena akayithinti. Abantu abasuke bembethe yena uma bahlambululile ma ezolwa izimpi uvuka bona bajike bayoyilandela bona imkhuba bethi ngoba lengane yethu ithi ayifuni ukuthinta lento, ngcono ukuthi thina siyenzele ngoba sibona nazi izimpi nezitha ziza bese bekulwela bona kulika moya. Usubona wena nje usuvuka ukuthi kade kukhona inkinga yezimpi aduzilwa ebuthongweni. Uyayibona? Yes. Okukutshena ngokusobala ukuthi umuntu ophiwe lento kamoya, lento yamanzi, akalwe izimpi, akanandaba nezimpi. Akanandaba nezimpi. Izimpi zifika ayitshengiswe seyiliwe zanjani zanqotshwa bese bayamtshengisa ukuthi kunezimpi ezinje
mhlawumbe abone sebona ngesigulo lesesincane esizothatha usuku olulodwa sithathe i-hour sithathe ulokhuzana u5 hours sesedlulile leso sigulo leso okutshengisa ukuthi bekukhona igadli iphoso nazo zonke lezi zinto iphephetho nazo zonke lezi abone lapho umuntu kamoya ukuthi hawu kanti ubani bengigadla kodwa manje afikile amakhehla afika iphebeza leyo ayiboniseza ukuthi afika enzani ayiphebeza ngoba ayikho impoyo inqoba ungenawo amakhehla kusho ukuthi mkhulu landela lento uyiphiwe uphela nje yiyo lezo phinde ekusindise if wena uphiwe amanzi landela lo manzi lawo if uphiwe izulu landela umoya wezulu impela okay if uphiwe intaba landela umoya wentaba zikhona ke nezikhali zokulwa izimpi entabeni ukhona odlula behlezi umphi kayiboni zimpande lezo namakhambi ngoba mkhonto ingoba makhosi ngoba ndlovu izo zonke izinto ezikwazi ukuthi zingene empini yebo ukuthi omavula kuvaliwe yebo ungayisebenzisa njengempande emhlophe uphinde uyisebenzise njengempande enjani embi ezokwazi ukuthi ivule kuvaliwe bese uyangena umuntu ayibona abaphiwe okwentaba abaphiwe okwamanzi bayakwazi ukuthi bayokwenza izinto abanye mnguni uthola ukuthi uphiwa amanzi uphiwa imikhonto aphiwe izizenze amawisa nazo zonke lezi zinto amaqabanga nazo zonke lezi zinto kodwa uphiwe ithunywa zasemanzini lezi zinto mabekunika le nduku le bethi iphathe unikwa lekhehla lakhe ngile nduku njengoba uyinikwa le nduku le likunike lithi hamba uyihlambulule emanzini uhamba uyihlambulule bese abanye lezi induku beyigqisha amafutha bethi bagabana yebo induku yomnqungu induku yomhlele induku yenhlobo shiyane induku yoqwalo okuzinduku ezikwazi ukuthi zenze izinto eziningi iphahla kuningi ugagane nazo zonke lezi zinto ezinye zeinduku zikhanda ikhali kanti makhulunywa ngesikhali kukhulunywa ngani ubabona bayiphatha nje eziyona kukhulunywa ngani makhulunywa ngesikhali ngoba kukhulunywa ngento yokulwa izimpi ukuthi isikhali sikamoya noma isikhali senyama isesikhali lento okusho ukuthi iyinto yokulwa nani nezimpi nasemoyeni ke sinazo izikhali kamoya mkhulu ngicela uphinde ngoba ngeke ngakubuza futhi ukuthi impophoma ziba nobulili nani ngibuza ngendlela ebhedayo but ukuze kucace ukuthi le mhlambe inogogo lempophoma ikhona impophoma enogogo ikhona impophoma yomkhulu noma yeyogogo impophoma zezogogo zonke noma ukhona umehluko njalo ya kuyenzeka mngoni kube khona into efana naleyo njengempophoma yaseKaklovu sike saya impophomeni enkulu le phambi kwasehaweki thina ke ngoba singabahambi beimpophoma gobela weimpophoma singabahambi bazo siyayihlaziya siyayihlambulula siyayihamba siyayingena futhi sike sahamba ke mnguni saya le mhlambe abantu ku TikTok bayobona ukuthi sike saya impophomeni enkulu eKaklovu phambi kwasehaweki noma phambi kwakwanoqhaza wengisho kanjalo ngoba isehawiki nayo leyo ndawo hayi iHawk Falls ingale ke phambili yona iKaklovu sike sahamba kuyo masiya kuyo ayifani noqhaza unoqhaza unesiziba isiziba esesibeletho iziba the womb yes esesibeletho okusho ukuthi kukhona ibutho lasemanzini ezibeni kukhona izangazi kukhona amakhehla kukhona abantwana bamanzi kukhona izithunywa kukhona idlozi nazo zonke izinto oyithola emanzini ngokuhluka kwemimoya yazo nawo amakhehla akhona amakhehla kuyikuthi impophoma isikhathi esiningi yenza amakhehla mawuthi uyayibukusisa impophoma nje mayiwa ingeyamakhehla ngoba ivela
ivela phezulu. Umoya ophezulu isikhathi esiningi ulawulwa obani? Amakhehla. Usho ukuthi ke impophoma zibheke uyilandele ngokwamakhehla. That's why imhlophe ngisho. Yebo ngisho yehla njengesidoda. Isidoda phela siyilightning. Ngoba masingena phakathi komuntu wesifazane uyahayiza. Uyaquleka nokuquleka baba. Kunale feeling ebakhona uma kwehla impophoma. Nezililo nezipoliyane ziyavuka kuphi? Empophomeni. Uma ishaya kahle. Impophoma. Sikhuluma ngempophoma thina. Ukuthi iphethe amakhehla ngoba inenduku. Amakhehla anani? Anenduku amakhehla. Ayashaya. Ingakho ngithe awukwazi ukulwa izimpi amakhehla ungawalungisile. Awukwazi ukulwa izimpi amakhehla ungawalungisile. Ngoba ngisho ungawalungisa awesibeletho uma umlandwana kodwa kunale nkinga ethi asihambe siye ekhaya siye kubantu begazi abantu benkani. Ngoba laba basekhaya komama bona bangabantu benhlanhla. Yebo yona inhlanhla iye ihambe nezinto zakhona ezivikelayo okungamajaji. Babukeli mhlambe laba bangamaXhosa ngixolele ezinye izilimi lezi impophoma ingqanqazi. Yebo iyagxagxaza. Ithi pho. Ya angibazi noma beSuthu noma beTswana abathi kiphororo. Ya iphororo. Angazi ukuthi obani noma beSuthu noma beTswana ngoba ngikwazi ukuthi engakwazi ukubahlukanisa namapedi angibazi ukubahlukanisa ngoba ngizwa kuyafana mina yonke lento. Ngizwa iyafana ngoba nabo bethi siyafana nje amaXhosa beSuthu belokuzana amaNdebele amaswati konke. Mkhulu impophoma kodwa abantu bangayikhohlwa ukuthi ihlangane iwumfula. Kumfula owayo kumfula kuya ngokuthi ngoba wona awusaqondile uyawela usuyiwa. Kusho ukuthi kufika kumina manje mkhulu ukuthi sicacise nokuthi impophoma icishe ichaza isimo somuntu edwa. Umuntu namakhehla. Umuntu unesibeletho sika mama, unesisekelo sika mama. Kuye egazini. That pool le lapha ezansi lesasiziba. Yebo. Unesisekelo samama, umuntu unesisekelo samama, unalo namakhehla. Unana nenkaba econnecte kuye nomama. Nawe uyanomfula usuphuma esizibeni usuhamba. La umbilical cord. Yes. Exhuma lento le ehlunqo. No, exhuma isperm neqala. Ekhandeni isperm neqala. Umntwana oconnecta ngani? Ngesikaba phela. Nayo moyibona impophoma izoba nekhanda leziziba umsilo nomsilo ohambayo. Angithi uyabona? Iyakutshela ukuthi uma impophoma inomfula kuyo, inempophoma kuyo, inesiziba kuyo, impophoma yamakhosi leyo. Umuntu uqobo. Impophoma yamakhosi leyo ihlukene ngobuthathu bukamoya. Impophoma yamakhosi bese kuya ngalezi ezincane ezifana noAdams. Zincane ezizangazi kakhulu lezo. Ngoba inesiziba. Inesiziba esikhulu yona kodwa yona injani? Incane ukuwa kwayo. Mkhosha ukuthi ingahambelana nempophoma engawela esayidini lesibeletho. Ngoba esibelethweni noma emimoyeni yasekhaya omame kusuke kudominate izangazi kakhulu hayi amakhehla. Amakhehla asuke ehlehlile nje emlekude ekhipha inhlanhla kuphela. Zifika lezi zangazi izofunana inhlanhla bese emakhehla athi ubani lo ofuna inhlanhla usenzele u1 no2 nayi inhlanhla yakhe. Mkhulu yebo impophoma kwa geography sifike sithi inalento ibizwa ngeheadward erosion. Ukubuyela kwani angithi impophoma iba netshe la amanzi awela khona. Uhambele litshe liphele. So lempophoma kahle i-direction yakhona hayi yezansi iyakhuphuka. Manje ingenza ngiyicabange lento ukuthi impophoma kahle
umoya wani wamakhehla umoya Impela, ophezulu. ngoba nayo impophoma kahle kahle ayiye ezansi esibelethweni Hayi, iya phezulu iyakhuphuka. Ivulele ishiyele iphuli leya ilokhu ihlela. ya yona kodwa ibuyela Emumva. Emuva. Yebo, phezulu. Injalo nje, impophoma ihlala injalo. ivumela kona lento ukuthi umoya wani lowa Wamakhehla. Wamakhehla. Amakhehla nje, impophoma zamakhehla yilezi impophoma eziwa zingabi naziziba. Ezamakhehla kuphela. Njengayo iKaklofu. Uthi inogqaza impophoma yamakhosi. Leyana yaseKaklofu eyamakhosi aphezulu ngoba phela inomoya nje wamakhehla kuphela. yazi mkhulu uyayichaza lento ngoba bizoba umbuzo ukuthi kunomehluko yini na ukuthi impophoma iphakeme kangakanani Ya, kunomehluko omkhulu ngoba uma iphakeme kakhulu okukutshela ukuthi impophoma ingeyasezulwini leyo, ingeyomoya waphezulu leyo, ihamba nomoya, ihamba nezithunywa kakhulu ezaphezulu, bese ibuya ibancane noma ibephansi nendawo. Njengalena abayikhandile lapha eRandburg eGoli. Iphansi nendawo leyana, ngeke uzusho ukuthi inkulu, ngeke uzusho ukuthi incane. bengifuna ukubuza nangalokho mkhulu yabona lento eseRandburg so umfula ofakwe idamu lakhiwe Ya, kwakhiwe lapha. and then amanzi awe njengempophoma Yebo. naselentozeni Escort ba ikhona indawo enjalo enedamu bese benamanzi awelayo ukukhuluma iqiniso mkhulu ngiyathanda ukuthi le akuyona impophoma Ya, why wena uvuma ukuthi yakhiwe. yeah Ngoba ngithi nje mina impophoma eyakhiwe. Angithi sithi impophoma indawo umfula kodwa manje ihamba bese yenzani? Bese iyawela. Okusho ukuthi nalapha yana eRandburg babakha into ethi ayibe yidwala kodwa elingadleki, elingahleshi. Ingakho ngithi impophoma enjani eyakhiwe. yeah Kusho ukuthi ayewela wona amanzi laphana kodwa manje base befaka into ewusimende ngoba vele umfula lo yana moto umfula yebo umfula abayakanga ukusuka phansi le yanto ngoba uyayibona ukuthi lapha phezulu ayishoni ukuthi iya phansi. okay Yayivele umfula kodwa manje oyesweni kodwa yayikhona idwala elakha impophoma kwase angithi uyayibona ukuthi la eshako uyayibona la eshako naphansi ukuthi amadwala lapha okukutshela ukuthi kwakuyinto encane bona bafuna ukuyikhulisa beyakhe uzikwazi ukuthi isuke kuphi phezulu. if ibingenayo omkhulu ngoba mangithi mhlambe lese Escort mangicabanga ayinayo I think nje kwakhiwa ini udonga nje ido umuntu uyakwazi ukusebenzisa le ndawo njengempophoma yena ngayisebenzisa njengempophoma kuyikuthi ibuye ingawenza umqondo ngoba impophoma kufanele ukuthi ibe nezinto ezinatural isikhathi esiningi. Mele ibe nezinto ezinatural isikhathi esiningi uzizokwazi ukwenza ukubala amandla. Yebo. Ngoba imimoya esiyela lapha asiyeli obhuti. Uyayibona nje uma ukhuluma kanjalo uma singathi lezi impophoma ezakhiwe kufanele ukuthi kube yizo zisebenza abantu okusho ukuthi nomuntu angayikhandela iswimming pool endlini bese ethi sizinga. Yeah, that's true. Yeah. Ngikhuluma iqiniso. Athi yena kwathiwa ngakhe iswimming pool ebaleni kwasho abantu bami. Bathi ngakhe iswimming pool ebaleni uzoba isinziba sami ngingasayo olwandle ngingasayi emifuleni noma izibeni. Kwathiwa ngizongena la ebaleni. Uthi leyo nto omkhulu hayi ngisho nabaphathi bamabandla babona bebhabhadisa abantu kuma swimming pool bayanya. Ayikho into abayenza kahleni yile nto phela omkhulu kumele bayivuselele ama-swimming pool abafake iy'washo zabo ngoba into engekho le ithiwa ile swimming ifana nento yokuthi
uzotshelwa yithonga ukuthi ungayisebenzisi impophoma ukuthi isebenzise ukuthi likhethele ukuthi usebenzise yiphi impophoma ngoba uma umuntu oyithunywa unezithunywa ezihlukahlukene phezukwakho ezihamba ngezigaba zazo. Uma uqala uhlanjulula imimoya uhlambuluka abantu abasesigabeni sakho mhlawumbe uzokhuleka ubeka isandla emanzini ugcine ubasindisa abantu ngani ngamanzi ngesandla ngisho ngathi usefonini ukhuleka usefonini umuntu enzani asinde ngoba kuseyisigaba sikabantu sakhe lo okwembethe ngaleso sikhathi. Ithunywa ke ziyashintsha manje mawuzokhethelwa wena impophoma eyodwa kuthiwa mnguni wena uyosebenzisa le mpophoma ingabe woyikhethelwa yithonga noma kunomoya othile osebusithe okukhethela leyo mpophoma ukuthi wena hamba nje impophoma eyodwa hamba nje impophoma nje ibe nje yibe yodwa kusho ukuthi umuntu waseGoli uzolahlwa yini mawula eThekwini uyabona umuntu waseCape Town uzolahlwa yini wena kusho ukuthi wena ngeke usuke la eThekwini bayafa abanye abantu ngale bayafa abantu eKapa ngeke usuke bayafa abantu eGoli bayafa abantu eMpumalanga bayafa abantu eEastern Cape bayafa abantu koMthatha kuphi ngoba wena wanikwa le mpophoma kuphela ukuthi isebenzise ishongweni wena kuthiwe nje sebenzisa ishongweni wena mkhulu imali mawusho kanjalo kusho ukuthi phela mawufika endaweni kumele uwazi ukuyisefa indawo ukwazi ukuyibona indawo ukuthi umoya muni lo ola okhona so manje uphiwa kamoya na noma kukhona into ebusithe ophila ngayo bese uthi wena unemimoya yeimpophoma noma yamanzi noma yani uma wena uhleli la endaweni eyodwa ungakwazi ukuthi uyosiza abantu eEastern Cape wazi umangwane yini le mpophoma yangapha eEastern Cape le edume kakhulu mina ngicela la eTranskei ngazi le eselusikisiki ebizwa asengikhohlele yona nayo leyo mpophoma usho ukuthi wena mawufika elusikisiki ngeke usebenzise mpophoma ngoba abakunikanga abantu bakho imagwa ngeke wena abantu bakho bethi yana emagwa ngoba wena wanikwa ishongweni angithi unikwa ishongweni wena ukuthi wena uyohlala la kuyosuka abantu eGoli beze kuwe la ufike ubafaka empophomeni yakho sazi ngani thini ukuthi ubekeni kule mpophoma yakho wedwa noma ngingangena abanye kodwa wena nje usebenzisa yona imamkhulu hayi ngeke mnguni ngiyabuza ukuthi uthini mawuzothi umuntu unikwe impophoma yedwa kuyenzeka na umuntu athi kuthiwa hamba ogeza lona umuntu kule impophoma kuyenzeka ingakho ke ngithi mina uzokwazi kanjani uzoyenza njani ingilozi mayifika kanjalo ngoba izithunywa ziyashintsha ingakho ikwazi ukuthi zikubonisa imoto kodwa imoto engekho kudala uthi unabantu abadala wena ikubonisa imoto ithunywa ngoba ithunywa ihamba nani nomoya okusho ukuthi nakuwe ziya ngokwenza ngokukhula phela ziya ngokushintsha khona ezihambayo zithi sasiwenzile umsebenzi wethu siqedile kulomuntu sekusele abanye yizo lezi zishingishani zomoya imimoya ihlukahlukene yezithunywa phezukomuntu umuntu kunezigaba ezihambayo emoyeni uthola ukuthi ngalesikhathi esaqala abantu bese bancane abasebenzayo empophomeni ubefika guqa khuleke eqala mayizongena kodwa manje ngoba lengilozi ayisenasikhathi sokukhuleka ngoba imimoya yasemanzini ihamba ibe nenkinga nokwenza nokukhuleka nokuthandaza ngoba ukuthandaza kuyisikhali sokulwa nemimoya engahlambulukile ukuthandaza sekuyisikhali sokulwa nemimoya engahlambulukile kuyenzeka ke uthi ufaka umuntu emanzini ungena ungathandazanga uthi wamthandazele lo muntu lo kusho umoya okusho ukuthi unale nkinga yezimpi zikamoya usebenzisa isikhali sani wena samoya ukuthi qedile ke mnguni hayi ukuthi wonke umuntu oyongena emanzini kufanele ukuthi akhuleke sikhulile emoyeni
umoya ukutshela usuka endlini ngoba usuka nabantu bakhe endlini bakuhambela phambili kuqala beyokucheckela leyo mpophoma leyo babuye bakutshele ngokuthonga ukuthi lapho yakhona uzodibana nemoya nje uzofika wenza u1 no2 no3 again bheka imimoya yakho ukuthi uphiwe miphi mongazazi ile inkinga jula ke ubuyele emuva empandeni yakho sike sakhuluma ngempande yamanzi leyo kwamanye amavidiyo yebo so manje awuzukungitshela ukuthi wena uthi wonke umuntu oyempophomeni noma oyemanzini kufanele ukuthi afike akhuleke cha wo mana awukwazi ukuthi nonke ngizofika nikhuleke uma kuthiwe mina ngifike nje ngingakhulumi lutho ngifike ngiphosa amashumi amathathu bese ngiyangena ithunywa zami seyihambile zafike zangikhulekela lapha phambili zaxosha imimoya emibi engafike ngibhekane nayo phambili ngoba mhlawumbe wena mawukhuleka ikhona into izoyikhohlwa noma ikhona into ongeke uyazi emelishiwo la yebo so wena khuluma nemimoya yakho la ukhona ngethongo lakho uze sewazi ukuthi uzokwenzani la uyidedele imoya isebenza indawo yayo yebo kuphela nje iyona nto elokuzanayo unenye into futhi mnguni engifuna ukuyithinta ukuze siqhubeke ubuze ngoba ngiyabona ufuna ukubuza kunalento yokuthi ade sithini masiqala nisithe singabe laphi bakamoya singabahlambululi bezimpophoma ha ngoba sihamba nje sihamba lezi impophoma sizenze njani siyahlambulula ividiyo zifike ebusuku ikutshela ukuthi le mpophoma ingcolile ungayisebenzisi isho ukuthini okusho ukuthi wena unayo ingilozi yokuhlambulula awunayo ingilozi yokuhlambulula awuphiwanga amandla okuhlambulula ngoba lokhu kokuhlanza amanzi ebe ezihlanza wona ujulile akunikwa noma ubani umuntu oyokwazi ukuhlambulula amanzi ukusefa impophoma atshengiswe ngayo bese ekwazi ukuyokwenza ukuyoyihlanza yona hayi abantu yona qala andubenzeni engene eyofaka abantu siphinde sibuye lapha kuhamba nesinye isigaba esijulileyo phezulu komzimba wakho ukungakwazi ukusebenzisa impophoma kodwa impophoma zinezithunywe ezihlukahlukene kuya ngesigaba esembathayo emzimbeni wakho ukusho ukuthi wena kunezinto ongakayilungisi uyiphiwe leyo nto uyiphiwe leyo nto leyo kunezinto ongakayilungisi uma ungayiphiwanga vele uyohlala esigabeni esisodwa ngoba wena uphiwe kumaphi esigabeni esisodwa uqedile uyonikwa nale mpophoma eyodwa ozoyisebenzisa wena wedwa owayiboniswa ebusuku kwathiwa hamba osebenzisa ishongweni kuphela wena ungangeni kwesinye impophoma mazibuko nako njengoba ubukhuluma ngalezi igaba zokusebenzisa impophoma uma ukwazi wena ungena emanzini ungakhulekile noma ungena emanzini unganikelile noma ungena emanzini noma ngephi indlela kusho ukuthi kukhona lo muntu okukhaphayo yebo usekwenzile lokho ongakwenzanga kusho ukuthi wena kahle le imoyani yamawele no le imoyani yamakhosi yebo wena ubukhosi yonke into uyayenzelwa andubufike kuyo kukhona lo owakumela wena usasebenzisa izangazi mawusazofika ukhuleke abalili abantu besililo izangazi awekho amakhehla lilayo ngoba yenza awakhe amakhehla lilayo awekho okusho ukuthi wena usasebenzisa izithunywa zabantu zogogo wena usasebenzisa imoya yobani yogogo ngoba wena awunikiwe ukuthi ungahlambulula impophoma akunoma ubani onikwe ukuhlambulula impophoma akukho wrong ukusebenzisa imoya yezalikazi hayi akukho wrong ukuthi wena kahle uzolandela ngemuva yebo bayeke labo bahamba phambili benze njani benze ngendlela yabo hayi ukuthi ithi nethi there are infinite numbers between u0 no 1 there's infinite numbers between -0 -1 yes some infinities are bigger than others yes kunjalo nje so when we infinity ethile
nabanye bakwi-infinity ethi bayeke bona labo. yebo bese kuba khona lona owuzipho zonke ophethe imimoya yani Yo. yamakhosi Okay. ophethe imimoya yamakhosi okwazi ukuthi afike empophomeni ame umoya umsebenzele qala bese ethi asingeneni sebevumile akakhulumanga lutho uthi maye kubezokhuleka ukhuleka ngoba kusuke kunjani kufikile ukuthi enze njani akhuleke hayi ukuthi kuphoqelekile ukuthi uzokhuleka Zazi imoya yakho. uma uzositshela ukuthi wena kufanele ukuthi njalo uma ungena emanzini uyakhuleka hey usitshela ukuthi thina sime esigabeni sakho wena ngoba wena uzazi umila ungangena emanzini unjani Ukho. ungakhulekanga angithi uyabona manje ufuna ukuthi wonke umuntu enze njani Aqale enze lokho. aqale akhuleke kuze umbone ukuthi unesifo samanzi ke Umuntu onje ngami osalungisa imoya yakhe yamakhosi, imoya yewene. Kusho ukuthi nawe wake up awukwazi uvula usuke ungene ungayihlambululanga imoya yamakhosi. hey abanye bafaka abantu emanzini bengabahlambululile ngaphandle abanye mina ngatshela ukuthi wena ngiyoqala ukuhlambulule ngaphandle andube ngufake Emanzini. phelile lapha hayi ukuthi ngithi umuntu ongamhlambulula umuntu ngaphandle kusho ukuthi usesebenzisa isilwane yena noma usesebenzisa umoya othile Owakho umoya. mina wami umoya wamtshela kanjalo ukuthi amanzi impophoma ungena khona umuntu enjana ehlambulukile ade hambe kuwe yiyo yonke imoya le angithi uyayibona so manje ngeke uzungizwe ngithi mina mawungena emanzini umuntu ungamhlambululile ini ngoba ngisho sephuma khona mina ngimnika impande yana yokuhlambuluka ngoba ngisuke ngisafa imimoya engcolileyo isale phansi ahambe nemoya enjana ngoba mina lulwazi olujulileyo lokuthi emanzini kunobubi nani nobubi phelileke lapha ububi for example ile njengobuke washo kwenye video yakho lapha eMpumalanga ukuthi khona abantu abahamba yebo yona umoya emibi leyo okufanele ukuthi kungathiwa ngoba kwahamba abantu kwanogqaza safika thina kuthiwa udokotela uyiphose phakathi udokotela wayiwisa phezulu bayiphosa abantu kwanogqaza kuyikuthi nje manje ngoba usewahlambuluka kunogqaza ngoba sathulwa yizwi lezulu nabo ngoba bangena manje kodwa bangena subona abantu manje ashutha phakathi bangena abantu bangena ngoba lewayini bangena naseKatlufu wabona sihamba siye eKatlufu yeah ubani ongombone hamba wakombona baba sahamba lapha siyempopomeni nje sahamba lapha ngoba thina hayi ukuthi sikwenzela ukupenza lokhu noma ukubukisa noma ukukhompyutha nobana ukhona ke futhi engaseshongweni futhi I think woqala owangena khona athi bathi ngaphinde ngabona sekungathi kukhona abanye abantu beke bangena hayi ukuthi oqala ever cha asisho kanjalo oqala kulesi sikhathi yebo unomehluko esikhathini lapho abantu beyesaba leyo ndawo impela ngoba mina unogqaza ngangena kuwo kuthiwa ngena sathi masifica ama security lini izulu lina wathi sho wasigcwalela singaphesheya unogqaza sibona isiziba sisiphuphuma sisithi sabona ukuthi akuyonakala mina kuyasho sawela lapha na uthathe u20 minutes 15 minutes uhambe emfuleni wakho into encane ngakuthi umeter othi noma u3 meter ukuthi nje uzohamba usuka ngapha uya ngapha uwela 15 ukwela 15 minutes 20 minutes uyahamba baba bona lento ishoyo yenzeka nalapha phezulu uleya mpopho eKatlufu suyibona impopho nayi kodwa ufike Ebo, samba liyabophoma at least 3 hours siya. 3 hours sibuya. 3 hours sibuya. Ngoba safika lapha ngo6 o'clock. Sabuya ngo 6 o'clock sasehla. Sabuya ngo 2 entambama. Hayi usakhuluma u2.
umuntu manje siyombeka phela sebusuku kakhulu ke lapha. hey inyawo idumbile zinga Hey babe. Awona le ndaba yempophoma ijulile ngempela. Ijulile ngempela le nto yempophoma ngoba siyayivula. Sasoyivula ngoba akekho owasebenza lapha oke waya nje ngaphandle kwethu. Akekho umuntu okowashutha khona ngaphandle kwethu. bafowethu le ndaba yempophoma is-serious. Ijulile sibuyele lapha ke eMpumalanga. Ngitho lokunyeke Mnguni ngendaba yamanzi ngalesikhathi ngiye eMpumalanga. Sibuye lapho sashaya amaladi kwaGuqungene. Uma bese soshayile amaladi I-video maladi. ya ivideo yamaladi bese siyishayile Yeah. yokuhlanza imvelo nokungcola kwemvelo ngamaladi. Ngahamba ngaya eMpumalanga ngayosefa impophoma zakhona ngazinye ngendlela eyinengilozi ehlambuluke ngakhona ungazi ucabanga ukuthi ayikho imimoya emibi. Mawuyibuka nje lezi impophoma lezi zikhona ke ku-YouTube ngiyifakile ngokuhluka kwazo. Kodwa uma uyibuka zihlanzeke ngalendlela ukuthi ungazi ukuthi wena imimoya eminyama yikho la. Yebo lesifike eMpumalanga. Ya, emva kwalapho base bengitshena enye into. Bathi akunabisi, akunamaqanda, akunankukhu eyosebenza la. Usebenzisa ubisi namaqanda nje wena. Bathi kimi akunabisi, akunamaqanda, akunankukhu eyosebenza la. Kusho ukuthi uyathakathaka manje. Yabo msoshintsha indlela yakho ukusebenza ke manje. Ngeke ngizokutshela ukuthi kungani. Ngoba ngithi kuwe lezi impophoma mosufike kuzo. Umoya wakho uhlanzeka ujabula ngalendlela yokuthi awufuni ngisho ikhandlela. So kahle usho lento ubuko wayisho ukuthi lento into eyithunywa Iyashintsha. Ifike ithunywa ngokwehluka kwazo kumuntu. Uma ephiwe amandla amanzi, amandla kamoya. Uma uphiwe ngempela uyakwazi ukulalela ukufika kuleyo ndawo ubone into engasetshenziswa nesetshenziswayo kuphi kuleyo ndawo. kusho bazohamba abantu bebezolandeleleza impophoma bafake inkukhu lapha nomunye umoya. Kunomunye umoya baze bethi ungayisebenzisa lezo zinto zakho ngoba kahle usuku uhlanza lokho kuzichitho lezinyama nazo zonke lezi zinto ezisuke kade zembethe umuntu ezothi mayingena emanzini angakutholi ukuhlambululeka ngendlela okuyinyona ngenxa ukuthi uzobe ungamhlanzanga ngaphandle. Siyakuzwa lokho kodwa leyo nto leyo uma uzoyenza ungayenza emfuleni ohambayo ukuze umfula ugcwalisile ugugule yonke lokho kuncika uhambe ungayenza inkukhu zakho amaqanda. Manje sebengishintshisa umqondo mina. Awusafuni ukwenza lutho. Angisafuni ukwenza amaqanda nenkukhu. Uma ngizogeza ngamaqanda nenkukhu sekuyofanele ukuthi ngusemanzini kanjani Ahamba. njengoba beshilo ngoba ingilozi iyashintsha izithunywa ziyashintsha izithunywa zikwembatha zishiyelane phezukwakho zikwembatha ididelane hayi ukuthi ziyahamba zihlehlele emuva usebenze leso sithunywa esikhona ngaleso sikhathi kuleyo ndawo. Ngikhumbuza enye into okayisho ngoba ilanga likhuluma into entsha every single day. Izithunywa zizokutshena lokhu namhlanje kusasa zikutshena lokhu kusasa zikutshena lokhu ngoba izithunywa zikwazi ukutshena ukuthi ungangena etsheni ngapha uphume ngale kanti sikhanda umlingo kwabantu Kamoya. zibuye zikutshela ukuthi sasenzele ukuthi wedlule kulolu ugibe ngoba sasikutshela ukuthi kahle yayingekho lento ethi ungangena etsheni ngapha uphume ngapha. Sasiqonda ukuthi masisho njalo umoya ke umuntu ophiwe umoya ke lo uyashintsha into yakhe into yakhe bese uzongitshela ukuthi uzosebenzisa impophoma eyodwa Indlela eyodwa. hayi Uzobhala phansi ukuthi kwenziwa kanje. Mina ngingahamba ngiye kuphi ngiye eMozambique ngifike ngingene empophomeni. Ngihambe ngiye eSwazini ngifike ngingene empophomeni. Ngihambe ngiye phesheya kwelwandle ngifike ngingene empophomeni. Ngeke ngoba kwathiwa ngisebengatshengisa ishongweni sekufanele ukuthi ngiye eshongweni. Hey masibe wegoqo manje babe. Silapho nje besilapha eMpumalanga salalela imimoya ngokuhluka kwayo njengoba sengichazile. Sizihambile impophoma zaseMpumalanga zihlambulukile. Bantu baseMpumalanga siyonifaka empophomeni sinifake esibeni.
sonifaka empophomeni sinifake ezisibeni kodwa angeke sasebenzisa lezi zinto kuyothi-ke uma ukuthi mhlawumbe waphuphunyelwa ingane noma wabulala ingane wa-abort sikugeze emfuleni ohambayo ukuze konke lokhu kungcola kuhambe isale ingane ehlambulukile ingezi kabi kuwe mhlawumbe uney'lwane wembathisa iy'lwane wathwasa ukumbathisa iy'lwane noma ukuphoswa ngey'lwane noma ukuthunyelelwa ngey'lwane noma ziy'mpoki noma izizwe noma ngabe yini uhlobo lwesilwane noma umbathisa imimoya engahlambulukile uthwase kungafanele sizokusa emfuleni onjani ohambayo ukuze uyohambisa konke lokhu engcola okwembathiswe kuwe sikutshena ukuthi empophomeni siyodiliza ngamanzi kuphela siyodiliza ngamanzi kuphela qhubeke njalo-ke babukeli beSolomon TV ningasali endleleni niqhubeke njalo nilibuke iSolomon TV ni-subscribe and share ni-like ni-comment ukuze sikwazi ukuthi kumbizo ekupheleni kwenyanga ukwazi ukubuza le mibuzo ofuna ukuyibuza noma ongayazi ofise ngathi ungaphenduleka kuyo noma ukuphikisa uphikisa ungangena uzophikisa yebo ungena uzophikisa ukuze sizokuchazela ukuthi lokho okuphikayo wena uza nani ezosinika umqondo nezosakha nezosiphilisa nathi ngoba uma ukhuluma into engaphilisa abantu noma okungeyiyo abantu ngeke belapheke okusho ukuthi njengoba sikhuluma nje nathi ubone ukuthi wena ungaphilisa kulokhu esikushoyo uzofika uphikise bese uqhamuka nendlela engaselapha thina kulokhu kuduka esikukho yebo iSolomon yake lenza imbizo njalo ekupheleni kwenyanga esontweni lokugcina enyangeni yebo siyacela ukuthi ningeneni nizobuza nama-comments eniwabuzayo sisemsusa nkulunkulu la siqhubeke njalo-ke sibukele iSolomon TV subscribe sikhulise le TV ukuze ikwazi ukuthi ifinyelele umhlaba wonke abantu bakwazi ukuthola iqiniso ngoba lapha sizombula ini iqiniso eKapa ngiyatholakala eThekwini eMsusankongo eGoli ngiyatholakala eZolamndeni eKapa iMitchells Plain eMpumalanga ngizotholakala eMathafeni ngaseMbombela qhubeke njalo-ke ningifonele ningizame kodwa e-East London e-Eastern Cape ngizotholakala e-East London ngisondelela abase-PE nabalabo abasondele abakwazi ukudrive 2 hours at least uma usuka lapho usuka khona uze e-East London ngoba se-East London awasibona amen.